hear the truth but not knowing the truth. Abantu bangalizwa iqiniso kodwa bangalizwa iqiniso. Bangalazi. Bangalazi iqiniso. They can hear the truth but not knowing the truth. Bangalizwa iqiniso So kodwa when bangalazi Satan iqiniso. came to Jesus, Uma uSathane eza kuJesu, Jesus was not hearing the truth. Jesus uJesu knew bengalazi the iqiniso. truth. uJesu bekalazi iqiniso. But you can be in a trap Kodwa ungaba if you don't know the truth. You can Ungalazi hear the iqiniso, truth that carries ungalizwa a lie. iqiniso. Hey, eliphethe amanga. If you don't know the truth, Uma ungalazi somebody iqiniso, can tell you the truth, omunye but angatshela behind the iqiniso, truth there's a ngemuva lie. kweqiniso kunamanga. So you have to know Fanele ke the wazi truth. iqiniso. If you know the Umulazi truth, somebody iqiniso. coming to tell you the truth, Omunye azokutshela iqiniso. you can discern whether Uyakwazi it's the ukuzwelela truth or the ukuthi lie. leli iqiniso noma You amanga can't be lawo. deceived. Angeke ukhohliseke. You can't be. Angeke So a ukhohliseke. lot of people, they hear Abantu the abaningi truth, bayalizwa but they don't iqiniso, know the truth. kodwa abalazi iqiniso. So Jesus uJesu knew the truth. wayelazi Satan iqiniso. came to speak the truth uSathane yena uze nokukhuluma iqiniso that carried the lie. eliphethe amanga. It is written. Kubhaliwe. It is written. It's the truth. Yes. Iqiniso, It's yebo. written. But Jesus knew Kodwa uJesu bekazi the spirit that gives the umoya truth. onikeza iqiniso. The spirit that gives the Umoya truth. lonikeza iqiniso. Let's go. But when he, the Spirit of truth, He, the spirit of Yena truth. umoya weqiniso. Labantu dala bezwe, dala bashela iqiniso uJesu. He's been telling them the truth. Ya bekabatshela iqiniso. Let's go. the Spirit of truth, the truth-giving The Spirit comes. truth-giving spirit comes. Umoya So if it doesn't come, you don't know the ungezi, truth yet. awulazi iqiniso. You are just ngamanje. hearing the truth. Usalizwa nje iqiniso. Until the spirit comes Uze kufike umoya to give you the truth, uzokunikeza you will iqiniso. spiritually break through. Uzophula ungene ngokamoya. Now you are ready to break through spiritually. Solungele ukuthi uphule udlulele ngokamoya. You can be hearing the truth, Ungaliva iqiniso. but not knowing the truth. Kodwa ungalazi There's no iqiniso. breakthrough there. Akukho ukuphula udlulele. la. Somebody can come and build a wall Omunye usengeza azokwakha udongo. using a scripture. Asebenzisa umbhalo. Somebody can build a wall for you Khona ongeza and azokwakha limit idongo. you. Akuvimbela akulinganisi. Ungafinyelele waze neqiniso. Mara uhlala ulizwa, mara ungafinye. Oh, okay. Let's go. Continue. I The love Jesus Spirit Christ. of truth, Uh-huh. the truth-giving Spirit comes. Uh-huh. He will guide you into all He the will truth. guide you into all truth. Uzoniholela kulo lonke iqiniso. Guide you into all truth. Holele kulo lonke If iqiniso. you know the truth, it means Umulazi the iqiniso. Spirit has guided you to the truth. Kusho ukuthi umoya ukuholela So eqinisweni. Satan comes to Jesus. uSathane uza kuJesu. If you are a son of God, Uba indodana kaNkulunkulu. Jesus can hear. You are not guiding me to the truth. You are Awungiholeli guiding me eqinisweni. to a lie. Ungiholela emangeni. But it's scripture. But where are you Umbhalo. guiding me to? Kanti wena ungiholela kuphi na? To a lie. Emangeni. Ooh, I pray God helps you. Repeat. Let's go. Now, it's a spirit that guides you to the truth. Umoya ukuholela eqinisweni. So Satan comes to Jesus. uSathane uza kuJesu. Ngabo uyindodana kaNkulunkulu. Where was he guiding Jesus to? Bekamholela kuphi na Not the uJesu? truth. Bekamngamholeli. He was guiding him to the lie. Bekamholela emangeni. Using the truth. Asebenzisa iqiniso. If you don't reach a state where the Holy Spirit Uma ungafinyeleli makes you to elimeni know lomoya, all truth, umoya ingcwele akwenza ukuthi wenze lonke you iqiniso. will be deceived Uzokhohliswa. by the truth that carries a lie. Ukhohliswa iqiniso leli eliphethe amanga. A lie Amanga changes direction. aguqula izindlela. A lie destroys destinies. Abhubhisa la kufanele isiphetho sakho noma ikusasa lakho. If somebody lies to you, don't Uma think umuntu akhuluma amanga, they're just lying manje. ungacabanga ukuthi bamane It's not bakhohlisa just nje. that. They are also targeting your destiny. Futhi bafuna ikusasa If I lakho. lie to you, Uma ngikhuluma I'm not amanga going to kuwe, destroy you today. I'm going to Angikubhubhisi destroy namhlanje. you even tomorrow. nekusasa lakho Because you are going to carry the lie and go with it. ngoba uyophatha la manga uhambe nawo. It means angikumoshanga namuhla, ngikumoshele ne nakusasa. Shuthi sasa wena konke la uhamba khona ukhuluma into emanga. Uthembele ini? Amanga. Awulazi iqiniso. There's a wall now. You can't break through. Ngedonga.
awukwazi You can't break through ukudlulela, awukwazi spiritual. ukudlulela ngokamoya. It means you are kept by a lie, Kusho ukuthi ugcinwe caged by a lie. ubophiwe amanga. Let's go. But when he, the Spirit of truth, the truth-giving Spirit comes, The truth-giving spirit comes, Moya weqiniso he will guide you into all the truth, into all the truth, kulo lonke iqiniso. the whole full truth. the whole full truth, Iqiniso lonke liphelele. the whole full truth. Iqiniso lonke So liphelele. Satan comes. Satan Ngabe indodana kaNkulunkulu wena. Siphosele phansi kubhaliwe. It's not the whole truth. He's not guiding him to the truth. He's guiding him to a lie. Umholele emangeni. He knows that if I can deceive him, Ukuthi mangamkhohlisa. angakavikelwe lapho. Uzophela ngaye. I use the truth to deceive. Ngisebenzisa iqiniso ukumkhohlisa. Many Christians out there all over the world AmaKristu amaningi emhlabeni are wonke destroyed by a truth that sounds like a truth, but behind there's a lie. abhujiswe iqiniso ebukeka Wrong ngeqiniso kanti emuva motives. izinjongo ezimbi. Now, that's why you don't see the Spirit advocating for them. Ingakho ungaboni umoya oyingcwele The Holy ubaleka. Spirit advocates for the truth. Umoya oyingcwele umela It stands iqiniso. for the truth. Umelela It iqiniso. doesn't stand for the truth that carries a lie behind. Alimeli iqiniso eliphethe amanga ngaphakathi. But if the truth is coming from the Holy Spirit, Kodwa iqiniso malisoka umoya He oyingcwele will advocate for it. uzolimela. He will protect the truth. He will Uzolivikela make sure that leqiniso. whatever you So see, isiqiniseko He ukuthi konke protects okushoyo you. uyakuvikela. He covers you. Uyakubona. Nobody touches you Akekho ozokuthinta. because you are kept by the truth. Ngoba ugcinwe You know the iqiniso. truth. Uyalazi iqiniso. No lie can enter your mind. Akunamanga angangenelele engqondweni yakho. Come on, get to a level that no one can come with a lie. Uthi akunamuntu No ongeza matter how ngamanga. beautiful it sounds, Noma ngaze ukuzwakala kuhle kanjani. no lie must enter your mind. Mangabi namanga angena engqondweni yakho. It will stop you. Uzokuvimba. It will build a wall against you. Uzokwakhela udonga phambi kwakho. You will be limited. You won't be able to move forward. Uzolinganisa ngeke ukwazi ukudlulela phambili. You won't go further. Angeke uye phambili. Many lose being guided by the Holy Spirit Abaningi balahlekelwe ukuholwa ngumoya oyingcwele because of a lie. ngenxa yamanga. The moment a lie interferes Uma amanga sewangenele with your salvation, yensindiso you yakho will stop being guided by the Holy Spirit. uzoyekela ukulawulwa ngumoya oyingcwele. It won't guide you. Angeke ukulawulwe. You are just left like that. uyosala kanjalo Because you believed what? A lie. ngoba ukholelwe emangeni.